Hallelujah. Aibo hallelujah. Aibo hallelujah. Aibo hallelujah mvuselelweni. Ngicela ukuza umsindo omkhulu umlilizo emvuselelweni. Akabe umsindo wemvuselelo ngicela ukuza umsindo wemvuselelo. Aibo ake lilize ke likikize. Oh Jesus. Ayeye Satan ayeye. Ayeye. Ayeye matimona ayeye. Ayeye. Ayeye bathakatha ayeye. Ayeye. Ake ngizumsindo umlilizo ngifuna ukubona amathawula ngifuna ukubona amaduku phezulu. Ngifuna ukubona amabhayibhili phezulu. Mandilakha sambe bhuti. Ake lilize kakhulu ngizumsindo. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Oh Jesus. Ake siphinde bazalwane senze umsindo omkhulu sishale uNkulunkulu izandla enkulu. Hallelujah. Almighty Jesus. Oh thank you Jesus. Praise the mighty name of Jesus. Siyabonga kakhulu bazalwane. Ngiyacela nje ukuthatha leli thuba siseme ngenyawo zethu. Ngibingelela ibandla lonke, ngiyabingelela bonke obaba, ngibingelela bonke omama, bonke obhutosisa, bonke abantu abasha. Egameni lenkosi yethu Jesu siyabingelela abahlabeleli abadumisi bethu abasidlalela ke ugubhu, abasenzela ke umsindo, abamakhamera, ama-ushers wethu, i-protocol yethu, ngokukhethekile abefundisi bethu naboma abafundisi. Ngicela abazalwane sishayele uNkulunkulu tandla kakhulu. Babutha bethu siphathele uhlelo ngicela simshayele izandla egameni lenkosi yethu Yesu. Cela ubingelela abantu ababili abathathu uthi sabona makhe kusuku lokuqala lemvuselelo wenze kahle wabakhona egameni lenkosi yethu Yesu. Mighty Jesus. Glory to Jesus. Praise the Lord. Alibonge igama lenkosi. Ngicela sishayele izandla ubingelele babili, ubingelele bathathu, ubingelele abantu, ubingelele abahlanu egameni lenkosi yethu Jesu. Praise the Lord. Amen. Kithi lo mhlengi ungubani na Umuchesa akekho munye cha. wenzani na Wehla wafa. uphina Wafukana. mhlanje Usesizime. awu kodwa Jesu Lwini. singasho sonke yini namhlanje usuku lokuqala lemvuselelo sesazokwenzeka izinto kule viki la. Oh glory to Jesus. Ake siphakamise izandla zethu nje ke sisho kabili nje kathathu simtshele uNkulunkulu ukuthi inkosi ngaphandle kwakho lemvuselelo ayilutho. Oh glory to Jesus. Sidinga wena moya longcwele egameni lenkosi yethu Yesu. Githi lo mhlengi ungubani na Umuchesa akekho munye cha. wenzani Wehla wafa. uphina Wafukana. awu Jesu githi lo mhlengi ungubani na
Nkosi yami Yesu lusesimele emazulwini wenzani ophina Koda baba ya Yenu sesimele Akosha izandla zakho besuvula umlomo kube lona lo besuyathandaza kuNkulunkulu usuku lokuqala lemvuselelo ungakhuluma noNkulunkulu uyicelele ukuthi uNkulunkulu njengoba iqala lemvuselelo samphula edwala lethu kweyami impilo ingapheli uNkulunkulu lemvuselelo ungashintshanga isimo sempilo yami awushaya izandla wonke umuntu akakhuleke wonke umuntu akathandaze baba wethu longcwele baba wethu namandla onke egameni likaJesu babegamene lingaphezu kwawonke amagama babegamene sithi nasilibiza uNkulunkulu ukuthuthumela amadimoni ncibilika izifo iyabona imithi yabathakathi ayaqashuka amafindo nezibopho bayade uNkulunkulu bayathandwana bayade sonini nanini bayade alpha bayade omega siqalo nasiphetho ngikuye enginguye baba wethu namandla babegameni likaJesu babegameni eliphilile babegameni sithi nasilibiza babimangaliso ziyenzeka bayade kweletshethe bayade sonini nanini bayade mhlanu banzi bayade mongameli bayade mlondi kaIsrayeli bayade ndoda yamandla bayade ndoda yeyikhwepha wena ohlala phisa amagebhugebhu ukuba ukizwa langanqotshwa bayadala ngalokulunga bayadadwala bayadala kunezinsuku bayade bayade ngangalala bayade sonini nanini bayade mangawukho kanti ukhona bayade fakazi weqiniso bayade ndoda yamandla bayade ndoda yeyikhwepha bayade wena ohlala phisa amagebhugebhu ukuba uIsrayeli anganqotshwa bayade siyabiza kulo suku lokuqala
Siyakumema moya ongcwele. Siyakumema moya kaBaba. Siyakumema moya weqiniso. Babegameni kaJesu. Babegameni lingaphezulu wonke. UNkulunkulu amagama. Shila makhosata la babaya. Shila mandobosaya. Kushata. Kuba baba sikapara. Kuba baba saya. Mondola basita. Liparakataria makosaya. Libarondo sotapaka. Yonta kabosha. Yonta kabanda la babosa. Leparika basuta para. Mikadosha tekeyando. Libaranda baba babaya. Shikaparata pasaya. Come on, everybody pray. Everybody pray. Shalezo zangu fulumla mutandaza. Kushata. Kushike parato seteleveya. Kushanda baba bakato sotabaro. Mama baba baba setelevesia. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Shanda bakushata para. Repepepepepe sita para papa. Shukupatata, shukupata. Yandala babos, parama de babos. Baba wetu ingole siyabonga. Ungole tiko wetu. Akekho njenga wakekho ngafaniswa nawe. Alamasi alababaya. Yendele bosekeleba. Awushaya izandla zakho bese uyabonga. Qabela isandla esikhulu uThixo wethu. Shaya izandla zakho kakhulu ushala uNkulunkulu. Ake siphinde thina sonke sishaya izandla zethu. Sishayela uNkulunkulu egameni lenkosi. For the last time asiphinde futhi simqhobela isandla esikhulu. Praise the name of Jesus. Bela bazalwane sonke for the last time simshayela isandla kakhulu uNkulunkulu ke senza umsindo ongcwele. Umsindo onyakazisa igodlo zobumnyama. Umsindo wenza abathakathi bangakwazi ukuthakatha. Ake senze umsindo ophidliza igodlo zobumnyama. Ake senze umsindo bangcwele. Awukodwa Nkosi yami Jesu. Ikhona lento engizwayo nje kule mvuselelo. Aboshaya izandla ulilize. Oh hallelujah. Hallelujah. Oh hallelujah. Hallelujah. Oh hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Oh yes, Jesus. Glory to Jesus. Oh yes, Lord. For the last time shaya izandla wenzumsi. Oh hallelujah. Oh Jesus. Awadla Jesu. Wadla Jesu. Washweba Satan. Washweba Satan. Ake shayela uJesu inkosi yamakhosi ihlambe elikhulu. Hallelujah. Oh Jesus. Oh thank you Lord. Nakho-ke akuthinta umuntu oseduze kwakho uthi makhe kodwa mase sikhuluma iqiniso ulindelene kuNkulunkulu egameni lenkosi. No expectations, no miracle. But bakambe khona la u-expectile surely God is gonna come across your needs egameni lenkosi. Ake nimshayele isandla kakhulu bazalwane. Oh thank you Jesus. Oh thank you Lord. Awukodwa boyingcwele ake siphinde futhi nje ukuyishaya lezandla bakukhona into enzakalayo ukushaya lezandla. Oh siyabonga Jesu. Moya ogcwele. Ngiyabonga abafowethu, ngiyabonga bazalwane imvuselelo lena mana. Hayi. Hey. Ayisokawe le
ivuselelo le ivuselelo le belivuselela amapolo ivuselelo belivuselela abazalwane Glory to Jesus. Oh yes, Lord. Hallelujah. Oh Jesus. Ye mandi lakhe. Angazi noma singake sithi nje phala nozungipha le nami. Aw phala nozungipha nam. Aw phala nozungipha le nami. Aw phala nozungipha Nami alfuni kamala Au pala mapalane Watu wa jina Alfuni kamala Au pala mapalane Nami alfuni kamala Pasate majinake Au pala mapalane Aiba Au pala mapalane
Shana Windback. Angisafuna umuntu la phambili. Siyabonga. Bashaleni izandla basabuyele emuva. Ahleni bafana. Mangithi niyibambe niyibambe. Kahle. Kahle Mandilakhe izwi likaThixo khawume bhuti. Khawume bhuti bambe suveza abakwazi kaloku suveza into zakho ibambe. Ibambe bhuti ungamsayithinti izandla zakho sihlala pho kuwe. Enkosi bhuti ungamsayithinti. Akayivala umfana zakhatha nabazalwane. Ayibo sanibonani Wynberg. Sanibone Wynberg sanibona.
Dumelang itsusela tsongo dumelang. Dumelang Wynberg dumelang. Shapelang Morena Jesu matsoho. Reka dula fase bazalwane. Once again siyabingelela egameni lenkosi. Uthe number 1 angazi ke basoyiqala ngalendlela ukuthi kuyokushaya iFriday sinjani. Sanibonani. Cela ke nishaya izandla lena nonke enikhona egameni lenkosi. Bazalwane siyambonga uNkulunkulu. Ngizoba short. Ngishilo ngathi 2 days. Mine is to do the preparation and alignment for abangcwele egameni lenkosi. Praise the Lord. Yasebenza kabuhlungu lensizwa yami madoda yenza yonke into. Akusekho insizwa yodwa nje engabamba le camera engapha. Ngoba manje uyamixa, uyashoota amakhamera mabili munye enye igenge ayikafiki. Hawu Nkosi amsibingelela nona mfundisi. Sawubona mfundisi. Miyeke bhuti miyeke bhuti miyeke. Sawubona ufuna lesi ya. Ufuna lesi, letha lesi sandla. Awu Nkosi yami kulingcele. Uzwa ke mfowethu. Sure. Ya mshaleni isandla umfundisi. Praise the Lord. Bazalwane siyanibingelela nonke egameni lenkosi. Sibonga uNkulunkulu ukusinikeza leli thuba lokuba sibe khona phakathi kwale ndawo. Ngazi noma ukushintsha kwesizini noma usathana amadimoni bayazama nabo uhlahlasela kodwa ke ayi bahlasela umuntu okuhlaselwa ke ngoba ngiyamethemba uNkulunkulu engihamba naye uNkulunkulu ophilayo. Sanibonani bangcwele egameni lenkosi yethu Jesu. Ngaphandle kokumosha isikhathi abantu nje basivakashele kule mvuselelo day number 1 abaqalayo nje ukufika la ekhaya. Sicela nje ukuba welcome ukuthi baphakamise izandla zabo egameni lenkosi. Nikhona abangcwele abaqala ukufika nje uphakamisa isandla sakho mangabe uyaqala ukufika la ekhaya vele abajwayelekile la ekhaya. Shalana uNkulunkulu izandla kwakuhle lokho. Praise the Lord. Abaphuma ngaphandle kwe Alex kwe Wynberg abantu nje bangahlala around la. Ngicela baphakamisa izandla mangabe nje uhlali around la. Nihlala aphi niphuma aphi ngoba senzele ukuthi mase kuphunywa la sivele siqonde okay kulungile asingalontuzi sizovele siyilungise singaphazamisi izwi. Bakuphuma inkonzo sizohlangana nani ke sikwazi ukuthi sihlele nihlelelwe kahle i-transport nani nizawunikela umnikelo wenu ke we-transport bese niyathathwa niyabekwa kusasa. Ngiyacela abazalwane sibuye ngobuningi bethu kusasa konakele kuyaqala ke uprofeti kusasa. Mina nje ngizomlungiselela indlela egameni lenkosi yethu Jesu. Ngiyamethemba futhi uNkulunkulu kakhulu ngale mvuselelo ngibona nje izimpi zayo ukuthi hayi le ikhona into eyiphethe. Ake nimshayile isandla uThixo. Oh Jesus. Ngiyamethemba owase yamethemba ibambe bhuti. Ya siyayishintsha ke namhlanje sihlabelele straight. Sihamba kanje. Ngiyamethemba owaseka ake nimshayile ihlombe elikhulu. Awu Nkosi yami oyingcwele. Praise the Lord. uNkulunkulu anibusise bangcwele egameni lenkosi yethu Jesu. Ngiyamethemba kakhulu uNkulunkulu ukuthi
kukhona azokwenza empilweni zethu. Ngicela singene ezweni lenkosi ngokukhulu nje ukushesha ngizoba nje straight to the point. But mine ngishilo na izolo is to prepare egameni lenkosi ethu Jesu for the man of God makafika kusasa kungabi na struggle. Ours is to pray tonight. Sithi uNkulunkulu lena mvuselelo siyacela Nkosi ukuba uzibonakalise empilweni zethu ngegama lenkosi uYesu. Amen. Praise the name of Jesus. Ake nimshayele izandla uNkulunkulu. Praise the Lord. Siyabonga kakhulu. Izolo ngithinte into ethi kunomoya noma our prophetic message ka 2026 ithi the year of, ngisacela ukuzwa ingasho imayishiwa abazalwane, 2026 is the year of, ngicela siyisho kahle izwakale. Ayibo khona bangakasho yazi. Ake sisho nini sonke? Okay, ngiqale. 2026 is the year of. Nababasalelayo angathi bayasalela nalabo basheshe uqeda yipho kuyiyo phakathi kwazo. 1 2 3 2026 is there. Ngathi mncamncam. 2026 is the year of. Ake sibize kahle nje legama. 2026 is the year of. Awukwangcono ke manje zishayelele izandla. 2026 is the year of breaking limitations egameni lenkosi uJesu. So izolo ngithe briefly because lokhu bazalwane ngifuna ukuthi sikubambe futhi sikuqonde siku-understande ngegama lenkosi yethu Jesu umNazaretha longcwele ukuthi ke lama limitations okukhulunywa ngawo imaphi egameni lenkosi, ngoba kubalekile ukuthi sikwazi singaboni izinto zenzeka empilweni zethu kanti kunama forces, kunemimoya, praise the Lord, ezibambe izinto zethu. Kafushane nje mhlambe ongasifundela izwi lenkosi Exodus chapter number 14 uqala ukufunda ku verse number 14 noma uqala ukufunda ku verse 13 uye ku 14. Exodus chapter 14 verse 13 to verse 14. Exodus chapter 14 verse number 13 to verse number 14. Mhlawumbe ngambamba nje no 15 angabe yabambe. Ukubhubha kwabaseGibhithe elwandle olubomvu. Ukubhubha kwabaseGibhithe olwandle olubomvu. Verse 13. Yebo. Mose wathi kubantu, asilaleleni ke kwakhuluma umholi, kwakhuluma umuntu kaNkuluNkulu, kwakhuluma umprofeti kaNkuluNkulu egameni lenkosi. Praise the Lord. Isezwakala kahle ngapha kimi ayisekho nhlobo, seyithulile angisezwa lutho, ama monitor wami awasekho. Lungisa masinyane ke bheki ngoba sifuna ukukhuleka, sokhuleka namhlanje kakhulu bangcwele egameni lika Jesu. Praise the Lord. Mshaleni isandla uNkulunkulu. Hallelujah. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless ye all
yakho. Holy, holy name. Asishayele umoya ngcwele izandla kakhulu. Asambe sisi ngicela bazalwane bangiphe indlebe 15 to 20 minutes sobe sesiphumile kule ndawo egameni lika Jesu. Verse 13. Verse number 13, Exodus 14 verse number 13. Mose wathi kubantu, uMose wakhuluma wathi kubantu noma kubantwana bakwaIsrael, ningesabi qinani nibone ukusindisa kukaJehova. ningesabi qinani nibone ukusindisa kukaJehova Aza kunenzela khona namuhla. aza kunenzela khona namuhla. Ngokuba abaseGibhithe nibabonile namuhla. Ngokuba abaseGibhithe enibabonile namuhla, Anisayi kubuye nibabone phakade. anisayi kuphinde nibabone naphakade. uJehova uza kunilwela nothula nina. uJehova uNkulunkulu uza kunilwela nina nothula. Jehova wayesethi kuMose, uJehova uNkulunkulu wayesekhuluma kuMose ethi, ukhalelani kimi na? Moses ukhalelani kimi na? Yisho kubantwana Hayi, bakwa-Israyeli ukuba bahambe. Isho kubantwana bakwaIsrayeli ukuba mabahambe. Musukhala ndoda, tshela abantu ukuthi kuyahanjwa manje. Tshela umakhelwane noma uthinta ababili abathathu uthi makhe kuyahanjwa manje. Akusisona isikhathi sokulila nokukhala. Sivinjiwe asivinjwanga, kuyahanjwa manje. Oh, hallelujah. Hey Nkosi yami, qeda mfana kithi ngoba iyangidisturba lento, yenza uqede baba ngoba ngifuna ungena endabeni. Akuphinde futhi utshela umakhelwane uthi makhe kuyahanjwa manje. Asikho isikhathi sokulila, asikho isikhathi sokukhala, kuyahanjwa manje. Yebo sihluphile izinto, zavalwa izinto, wathandaza kwangenzeki, kodwa akusisi isikhathi sokukhala, isikhathi sokuhamba. Kuyahanjwa manje. Kunabantu abakhala ngesikhathi esirong, kunabantu abacomplaina ngesikhathi esirong. Awuthinta umakhelwane uthi makhe, no more crying, no more crying. We are moving now, we are moving now, we are moving now. Pinda sisi, ongakangibambi sengiyasepheleni kwentshumayelo, uyongibamba ngokuzayo. uMose wathi kubantu, uMose wathi kubantu, ningesabi qinani ningesabi qinani nibone ukusindisa kukaJehova. nibone ukusindisa kukaNkulunkulu. Aza kunenzela khona namuhla. Aza kunenzela khona, hayi kusasa, hayi next week, Oh, Jesus. hayi next month, kodwa namhlanje. Indaba yethu inamhlanje, hayi kodwa moya ongcwele. Ozengcwele. uNkulunkulu kakhuluma into yakusasa, uNkulunkulu kakhuluma into ya next week, uNkulunkulu kakhuluma into ya next year, kodwa uNkulunkulu ukhuluma into yanamhlanje. Ngithi mina namhlanje somebody's life uNkulunkulu is making a turnaround. Kunanto uNkulunkulu ayenza namhlanje. Uza kula ndawo ungazi ukuthi uzothathana uhlanganise na. Uze kula ndawo uhlangahlangene, kodwa uthi uNkulunkulu namhlanje konke okuhlangahlanganisayo, konke okumi phambi kwakho, lamaGibhithe enwabona namhlanje anisayi uphinde niwabone. Angilazi iGibhithe lakho ukuthi yini lemi phambi kwakho, kodwa kuneGibhithe elimi phambi kwakho, limi phakathi kwempumelelo, limi phakathi kwempumelelo yakho nokwehluleka. Kodwa uthi uNkulunkulu, the Egyptians that you see today, you shall see them no more. The Egyptians you see today, you shall see them no more. Ngithi mina mangabe uyamkhona uNkulunkulu ukuthi yes Lord,
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, Lord. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. Oh, yes, Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Oh, Yes, Jesus, Lord. Jesus. We believe your word. Cause Yes, the Lord. word. Yes, Lord. Yes, Say something to Lord. thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Asibeke kahle indaba. Baba nje lapha uthi ungibambele nje ama-strings amnandi mfana kithi uzama ukushumela nami noma ungakazi ushumele nami kodwa ubambe nje khona uhlale kumoya. Uhlale nje kumoya. Most of the time sihamba noNkulunkulu sikholwe uNkulunkulu sibe nokholo up until ukukholwa kwethu kungasisebenzeli. Hayi ngoba kusuke kungasisebenzeli. Ingxaki yethu simkholwa uNkulunkulu si expect sibekele isikhathi uNkulunkulu angenzi ngesikhathi sethu. Many people today, they are so frustrated, they don't know what to do because they've done almost everything. Many people, they have prayed, they have fasted, they have given their offering, they have received a word of prophecy, but to all those things azibasebenzeli. Namhlanje kunabantu abathuka uNkulunkulu, namhlanje kunabantu abathuka ivangeli. Namhlanje kukhona abantu abathuka insindiso, namhlanje kukhona abantu abathuka abazalwane. Masikhuluma thina imangaliso zalo uNkulunkulu bathi ayikho lento enikhulumayo nanje nisenimani nihleli. Kanti indaba yethu sihleli ethembeni lokuthi ukholekile yena owethembisayo. Namanje nakuba sisakholwa nje sahamba noNkulunkulu ngabe sesayeka njengabanye ngabe sesajika sabuyele emuva. Kodwa sihlele kulento ethi ukholekile yena owethembisayo. Amanye amagama sihlezi kuzithembiso zikaNkulunkulu ngoba zona zinguyebo futhi zingu amen. Sinethemba lokuthi noma ngabe kunje kodwa sinento ethi phakathi kithi uNkulunkulu uzoshintsha isimo sempilo yethu. Sinento ethi kithi ngelinye ilanga uNkulunkulu uzawuguqula isimo sempilo yethu. Sinento ethi linye ilanga awekho maningi amalanga, linye ilanga bamba sengiyothandaza. Linye ilanga uyofika uNkulunkulu kube ngathi awukaze uhlupheke, kube ngathi awukazi udonse kanzima, kube ngathi awukazi uboleke utsheleke kubantu, kube ngathi awukazi uhlupheke, kanti kufike lelo langa elimisiwe uNkulunkulu emazulwini. Bambanise ngiyathandaza. 1 ngithe izo limitation. I will call it a spirit or a demon, because limitation is that spirit that binds you, is that spirit that doesn't allow you to cross over to the other side. Limitation is something that tests your faith. That's something that frustrates your faith. Limitation is the restriction of a spirit that restricts you to cross over to the other side. Limitation is that power from the darkness that says to you, enough is enough. Your father died without driving a car. Your forefather died without having a cow. Your mama, your granddaddy died, your grandpapa, your grandmother died without being married. Limitation says to you, when your season has arrived, when your time has come, limitation will say to you, before we let you go,
Let us go back to the family history. Let us go back and see from your family lineage who has exceeded, who has succeeded. Now, when they look at your family history, they find that there is no one who has made it, who have received a breakthrough, who had prayed to God and received something. Now the Spirit will come back and say to you, akekho kokwenu ekhaya kini umuntu owake waphumelela. So ucabanga ukuthi wena ungubani? Ekhaya kini akekho okwathenga imoto, ekhaya kini akekho okwathenga umuzi, ekhaya kini akekho owake walotshola. Ucabanga ukuthi wena ungubani? Now limitation will always remind you about your family background, about the lineage from your father, from your mother. And kuzoba nento ethi awukwazi ukuthi kulama generations kule minyaka engaka kungabanga umuntu oke waphumelela, wena uzovela nje uthola ama breakthrough kuzoliwa. And le mimoya imelene ne history yakini ngoba vela akekho umuntu owake waphumelela ekhaya lakini, akekho umuntu owake wenza izinto zenzeka ekhaya kini. Lo moya uzothi kuwe uyadlala shabalala. Ubaba wakhe azange ashada, umama wakhe akazange ashada, ukhokho wakhe akazange athenga imoto. Ucabanga ukuthi wena ungubani ukuba wena uzokwenza izinto zenze? Kodwa uthi uNkulunkulu ngizomemezela namhlanje ukuthi every limitation that is standing before you, that is binding your life, uthi uNkulunkulu ngizomemezela ukuthi every limitation shall be broken in the mighty name of Jesus. Not by power, not by mighty, but by the Spirit of the living God. Awuthinte babili abathathu uthi kuzokwenzeka makhe, kuzokwenzeka, kuzokwenzeka, kuzokwenzeka ngoba kulonyaka senza kwenzeke. 2026 senza. Shayizandla ushaya uNkulunkulu. Baba sengiyathandaza. Baba ukuze sihambisane kahle dana sekhaya, umkhuleko wami ukuthi lemvuselelo ayivuselele even ukholo lwethu, ayivuselele ngisho impilo sethu, ivuselele ngisho ifuture yethu. Ngoba once upon a time sike sasibona omunye nomunye unesithombe la, wake wasibona ngelinye ilanga uhlala endlini emzini omuhle, ngelinye ilanga wena wake waba nephupho, uphupha udriver eyakho imoto, bakubuka abantu bathi imoto enhle kangaka uyithathephi. Ngelinye ilanga wena wake wabona ugqoka ingubo emhlophe, ngelinye ilanga wake wabona abantu bafikile ekhaya kini bazocela isihlobo, ngelinye ilanga wena wake wazibona wenza izinto zenzeke. Kodwa njengamanje yonke into imile istakile, kodwa ngizovuselela ithemba lokuthi lokho wakubonayo, lokho wakubona kuzophinde futhi kwenzeke. Bamba sengiyathandaza, nasi isithombe esifushane nalibali engifuna ukulakha lihlale komunye nomunye, because kahle kahle lana yini enziwayo, kwenziwa i-transformation. Transformation kahle kahle kulaba benze i-biology esikolweni bona bazo understand kangcono. Thina ke during our times lapha kubha noma ngayenzanga i-biology, but ngangilo brother noma ngilo muntu lo mfana uthanda ukufunda yonke into efundwayo. Mina I was doing ama commercial subjects esikolweni, wena business, wena economics, wena accounting, those were my subjects. But kule genge enza i-biology ngangithanda ukuthi nabafunda ngifike ngibulalele ngibuke ngingene neclass leli ele science, kodwa ngibe ngenzi science just to sit and listen. Now one time I went to the class, teacher
was teaching biology about the locust. Now, this is what he said. He was talking about a transformation. Lapha ebhodini wadrawa the stages, then wadrawa ilocust enkulu center. Then from there waseka draw iline ashikepa, draw iline ashikepa, draw iline ashikepa. Now uyachaza noma uyachaza uchaza na into ke uthi ke this is a locust. Now the state of the locust la nina nibona a full locust, but this is where the locust starts from. Uchaza from when the locust husband no wife benza umsebenzi ngokubambisana, bese echaza after ukubambisana kuka husband no wife bese kuba khona i-production enzakalayo, bese kuba khona leyanto yokubekela, then leyanto yokubekela bese kuhambe ama stages. Leyanto uma ngabe iqala impilo, when the life starts, iqala ingana shape leyanto, ingana mehlo leyanto, you cannot identify ukuthi lento le izoba into enezinyawo ezu4 enamehlo enekhanda. Mayiqala the stage sakhona iba shapeless, iba formless, but when the time goes on the stages aya change. Now when the time goes on, when the first time kuvela into nje engathi ayibe lo muno njengoba uso akubonakali khanda akubonakali anything, but the more ama stages ahamba you could see now ukuthi okay naliya ikhanda liyaqala manje liyavela, ayaqhubeka ama stages. Maqhubeka ama stages uyabona ukuthi oh nazi inyawo zaphambili manje ziyaqala ziyavela, la emzimbeni emumva akunazinyawo. The more ama stages aqhubeka uyabona ukuthi okay sekumila izinyawo zasemumva manje, ayaqhubeka ama stages, and then usuyabona ukuthi okay manje sekumila amaphiko manje sekuvela izimpiko. Then ekhanda soyabona ukuthi okay ikhanda nalo manje seliyaqala manje liveza amehlo, konke lokhu ikhanda belizibhakela kunganaso kunganamlomo kunganalutho. But the more ama stages ahamba, this thing manje ithatha i-shape man. This is what we call it transformation. Transformation, this is what is happening to you when you have faith in God, when the word has pierced your heart. Nayi into enzakalayo kuba khona ukushaywa. Ngikhuluma ngabantu abashayiwe yizwi likaNkulunkulu, angikhulumi ngabantu abafike ensindisweni bagijimisa izinto ezithile. Ngikhuluma ngabantu abafana nami abafika ensindisweni bakholwa uNkulunkulu hayi ngoba kunento bebayifuna, kodwa ngashaywa yizwi elithi uma ngingashona namhlanje ngiyothini kuNkulunkulu ngingazani na. Ngafika ngingalindele lutho ensindisweni, mina ngashaywa yizwi likaNkulunkulu, ngangasana ndaba nezinto eziningi, nganganamsebenzi nezinto eziningi. Into ngangifuna lezulu okuthiwa bonke abamukela uJesu uma bendlula kulomhlaba kunendawo ababekelwe yona ezulwini. Ngangifuna leyo nto mandilake, into yokuthi mangindlula kulomhlaba ngibe nendawo ekhaya ezulwini. Ivangeli engalithola angizange nqakiswe izinto, akuzange kushiwo ukuthi take it, kodwa kwathiwa bonke abafuna uJesu nabo bonke abayofa benganaye uNkulunkulu kunendawo ebizwa ngokuthi izihogo labazophelela khona. Kepha kubo bonke abamamukelayo lithi iBhayibheli baphiwa amandla okuba babizwe ngokuthi bangabantwana bakaNkulunkulu. Ngase ngithi ngifuna ukubizwa ngomntwana kaNkulunkulu, ngasindiswa. Ngangisindiswa ngifika ensindisweni, nganginayo iclue yeBhayibheli, kodwa iqiniso ukuthi uNkulunkulu ngangamazi. Noma ke sasikhonza ekhaya sisonke ebandleni lakithi iZayoni, ngangumfana nje okhulela esontweni, kodwa uma ngibuka insindiso nale yanto bengiyenza kulela bandla lasekhaya ngithola ukuthi akufani kwehlukile.
kulela bandla lasekhaya sasizenza izinto masiqeda sibuyele emuva iphela indaba next week isiphindele enkonzweni wawuzilungisela i-weekend makuyi-weekend wawuzilungisa ukuthi ngiyasontweni kodwa la imfundisweni ngithole ukuthi iSunday ayikho yi-1 kulela bandla engangikhonza kulo iSunday yayi-1 kodwa la imfundisweni ngithola ukuthi iSunday iSunday iMonday iSunday iTuesday iSunday Wednesday iSunday Thursday iSunday usho ukuthini mfundisi ngisho ukuthi abantu bazi uNkulunkulu ngeSunday ngenxa yokuthi kushoda ulwazi mangifika emfundisweni ngathola ukuthi lento iyafana uNkulunkulu simkhonza Monday simkhonza Tuesday simkhonza Wednesday simkhonza Thursday ngathola ukuthi ukuba umzalwane awubi umzalwane Sunday kodwa uba umzalwane Sunday to Sunday. Now I'm talking about a transformation. Abantu abaningi ake ngemarket ikhonto ehlela. Bambani sengiyathandaza. Transformation. Ngithe mina uthisha webiology wadrawa intethe ephelele a full locust. Wabeseka draw a circle around the full locust, but the circle yana stages. I draw a line, I jump, I share a space, I draw a line, I jump, I share space, I draw a line, I jump. Wasigula spaces ufaga the transformation that is taking place. Ebonisa uguti is ifike kule full stage la khona seyiphelele ilocus ayivelanga yaqhamuka nje uveza ama stages. Now I have seen this thing yokuthi okay leli gama elithi transformation lisho uguquko noma ukushintsha kwezinto. When life changes, I've discovered ukuthi how yazi nalensindiso we've been transformed. That is why it is uLikaNkulunkulu, let your mind be transformed by what? By the word. Let your mind be transformed. Okay, the stages amalokasi sona samba ngama stages amalokasi ngathola ukuthi kusho ukuthi nathi when the Bible says let your mind be transformed, it means there is a full circle of men. There is a man after God created a man and God breathed his spirit before the fall of Adam. Man was complete, man was holy, man possessed power, man had everything. But when sin came, when man fall from the grace, it caused God to redo what he has started in the beginning. That's why the Bible says, oh alile umsebenzi uyakufeza ngamanye amagama lo owadala umuntu ngeke amiyekele umuntu abe kwi state la khona azofa engatransformekanga. Ngamanye amagama i-transformation is an ability kaNkulunkulu that shows the power that says I can do this thing, and when it collapses I can redo the same thing that I have done from the beginning, because I am God. I don't take chances. Yabona khona abantu abashayisa izinto, kunabantu abathatha ama chance ayenza into kodwa uthola ukuthi hayi lana ama chance nangathi phinde ngeke ayiphinde. uNkulunkulu understood the power of creation, the power that he possessed.
He said, man, I will create a man with our own image. That is why a fall of Adam, Adam nagawa, unkulunkulu azanga bambikanda ati yo sizokwenze njani ma. Already God knew ukuthi Adam nagawa. Already there is a second Adam. The first Adam, when he falls, unkulunkulu said, I will redo what I have done before. Ngiyakuvusa Adam wesibili nikhona makhona nikhona kodwa bazalwa. Now namhlanje ngikhuluma nge-transformation bamba. Now let's stage lesiya until the last stage la khona ilocus iba fully iba complete. We are in the stage. Our stages and our levels are not the same. Some of us, we are in the stage whereby we are about to hit a breakthrough. Our life has been transformed step by step, but some of us right now, we are in the verge of breakthrough. Some of us right now, we are just one step to our miracle. Some of us right now, we are 2 steps away to our breakthrough. Some of us right now, we are 3 steps away. But to those who are 1 step away to their miracle, I want to say, child of God, there is something called focus. Focus means pinda futhi ubukisise, because every time when you are about to receive your breakthrough, every time when you are about to hit a breakthrough, the devil will make sure that you lose focus. Now, here's a miracle that is about to take place. The Bible says, uJesu kubafundi bakhe, sheshisani fakani impahla emkhunjini siwelele ngaphesheya, sheshisa. Bayashesha uphinda bafaka impahla emkhunjini, uyasuka umkhumbi ungena olwandle. Isimanga nasi lasikho, umkhumbi mawungena olwandle, uJesu phambana lo mkhumbi, yena uya entabeni uyothandaza. Uyakhuleka uJesu, uyahamba umkhumbi. Uyakhuleka uJesu, uyahamba umkhumbi. Nakasuka entabeni uJesu ungena olwandle, uhamba phezu kwamanzi uJesu, ulandela umkhumbi ngasemumva. Nasi isimangaliso, bafundi bakaJesu babona lesimanga somuntu ohamba phezu kwamanzi kodwa akashoni phansi, akaminzi lo muntu uhamba phezu kwamanzi. uPetru ngoba wayenomzalwane othanda izinto, uthi uPetru, Nkosi ngabe nguwe na? Uthi uJesu, yebo yimina Petru, bamba sengiyafa, yebo yimina Petru. Uthi uPetru, ungangivumela kuba ngize kuwe? Uthi uJesu, yes come, yes come, yes come. Jesus is calling people today. He has come. I need a miracle. Jesus said, yes, come. I need a breakthrough. Jesus says, yes, come. I need a healing. Jesus says, come. I need a breakthrough. Jesus said, come. I need a financial breakthrough. Jesus said, yes, come. Is it you, Lord? Yes, it is me. Come. Now this is, listen to this. Lithi iBhayibheli uPetru emva kokuba uJesu athi yebo yiza kimi, lithi iBhayibheli waqala uPetru wathatha istep soqala, wabambelela emkhunjini, wabeka unyawo emanzini, wasebeka unyawo lwesibili. Isimangaliso, akazange ashona phansi, akazange aminza, wathatha istep soqala. Step number 1 uPetru akwenzekalanga lutho. Step number 2, makathu uthatha step number 2 ngoba istep sokuqina mamfundisi. Step number 3 wayezofika kuJesu, so manje kunama step lines in this way. There are steps okumele zithi take place. Lana izinto azenzeki ngama chance, lana senza finder la, lana senza izwi.
Step number 1 uPetru. KuPetru kwi-system kaPetru yonke. Kusasebenza izwi likaNkulunkulu. Glory to Jesus. Izwi lingenile, yes come. Wathatha the message. Step number 1 ubheke kuJesu uPetru. Kwahambeka. Step number 2 usabheke kuJesu. Uthena kathi step number 2 wabona uSathane ukuthi uPetru phela nakangahamba phezulu kwamanzi kuzoba ilo Jesu wakhe bese kuba ilo Petru sizophela. Step number 2 lento engisho kubantu namhlanje, listen child of God, listen now, listen please, listen to this. Lithi iBhayibheli uPetru, he was looking at Jesus, his focus was unto Jesus. But step number 2, a storm rose from the sea. From nowhere, a storm rose. Now Petru, after seeing a storm, shifted his focus from Jesus. He decided, now lithi iBhayibheli asalelwe istep esodwa sokuthi afike kuJesu. Kusale nje isinyathelo. Ngamanye amagama, every breakthrough ezofika, there is a demon, there is a monitoring spirit elihamba limonitara izinto zakho. Masozothola izinto kuba khona into that shift your focus, that shift your mind. But I'm here to say, mntana sekhaya, reset. Don't allow the devil to steal your breakthrough. Reset your mind. Reset your mind. Focus. Ngiyavala. Njalo uma sekusondela isikhathi sokuthi uthole ibreakthrough, baba angikhathali ukuthandaza kangaki ngosuku, njalo uma uzothola ibreakthrough, mangabe nje uzohitha ibreakthrough, more especially ibreakthrough enkulu la khona izinto zizoqala zithi unlock zenzeke. Ngaso sonke isikhathi kuzoba khona into ezokudisturba. I wonder ngikhuluma nobani. I wonder ngikhuluma nobani. Mina kimi sokwaba injwayelo. Ngaso sonke isikhathi uma ngabe ngizothola ibreakthrough, uma bengithandazile kuNkulunkulu, noma kusesikhathi uthola ukuthi into engayikhulekela kudala, kodwa mase kufike isikhathi nesizini yokuthi ifike leyo nto, ngiqale ngibone ngestorm. Kungaba nestorm. Every storm that roses in my life, I question it and I do a research, because I know a storm will never just appear. Every storm that appears is the signal of a thing that is about to take place. No, I'm not talking. Now, some of us, when the storm rose in your life, you don't search and look. From nowhere, kanti each and every storm that appears in your life, there is something it take place. So now that is why it's so important, child of God, to search and look at the storm. Storm, why did you rise at this time? Why you were so quiet all along? Why now? Why now? I will say, why now? Why now? Why now? Why all along everything was okay?
life was good. Everything was like okay. I was fine. I was just fine. Why now? Why now? Why all of a sudden there is this change? 360-degree change. What happens here? Search and look for that thing. God, why now? Why now? uPetro lithi iBhayibheli esethathile istep sesibili kwaqhamuka umoya kwasuka isivunguvungu isiphepho olwandle sathi sashaya ama waves lesikhathi uPetro isivunguvungu sivuka from this side and then look at what the devil is doing. The wind and the storm didn't rose from any side. It isn't, the wind didn't rose from the side where Jesus was, because the focus of Simon Peter was unto Jesus. Why the storm didn't rose on the side where Jesus was, but the storm rose from the side. The devil knew if we can rose a storm from the side, his focus will change and look at the storm. When he looked at the storm, the Bible says he began to sink. But praise God because the word was sent. We thank God because the word was sent. The word says come. Bazalwane lithi iBhayibheli lapho eqala ukuminza uPetro kanti ubeke seduze. Lento engishoyo ukuthi nasefika isikhathi uPetro wayeselele istep esodwa sokuthi athinte uJesu. That is why little iBhayibheli when he loses focus and concentrate on the storm, he began to sink. He began to sink. Waqala waminza waseyamemeza wathi Jesu lapha tuyasitela wathi uyasitela kanti uJesu ubeseduze kwasala isandla uJesu abamba isandla wathi rise up Petro, rise up Simon Barjona, rise up. You cannot die because you are 1 minute to your breakthrough. You are one step away to your breakthrough. May I prophesy about this revival in the mighty name of Jesus. Every step that is left for you before you hit your breakthrough, I pray in the name of Jesus. I command every monitoring spirit, I command every monitoring demon that monitors your step. I'm here to say you shall rise, child of God. You shall make it, child of God. You shall receive your breakthrough. The devil is a liar. Come storm, no storm. Forward ever, backwards never. Lalela asibuyele mumva, siyaphambili. Asinandaba ukuthi amadimoni, asinandaba ukuthi abathakathi bathini, siyaphambili. Hey, vala shabalala. Nanohloko sengiyavala. La sevule khona. Uthi uNkulunkulu kuMose, Moses, tshela abantwana bakwa-Israyeli ukuba namagibhithe abawabona namhlanje abasayiphinde futhi bawabona. Tshela uIsrael ukuthi lamagibhithe awabona ngasemuva ngoba babe between ngasemuva kwabo naba baseGibhithe, ngaphambi kwabo nalo ulwandle olubovu. Abazi ukuthi bazobaleka baye kuliphi side. Nabaya phambili ulwandle liyabagwinya, nabaye emumva amaGibhithe ababulala. They were caught up in the middle. Have you ever found yourself in the middle of nowhere where you don't know whether you should go forward, whether you should return back?
wonke umuntu uyamfikela lesizini la khona ngazi ukuthi fanele aye emumva. That is why abanye nasebafikela sezibashaya izinto bayayibuza ukuthi ngathatha decision right na ngokuyekela isonto lami ngeza eIgili ngoba nala iIgili ziyabuya manje athi umuntu engenze njani kihutlele mrawu maybe mrawu hutla bangcono omunye athi ayihlala athi mara dinto adietsa ikimona adietsa didiragale dinto mona. You caught up yourself in the middle of nowhere. You don't know whether you should stay in this house. You don't know whether should I go back from my former church. But I'm here to tell you, tarry ye in Jerusalem. Tarry ye in Jerusalem. In due season, in due time, you shall be filled with the power of the Holy Ghost, and you'll begin to speak in tongues, and things will begin to happen. Tarry ye in Jerusalem. Hlala until kube khona into enzakalayo empilweni yakho. Asiphakameni ngezinyawo. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Siya kubonga kosuche. Hallelujah. Hallelujah. Siya kubonga kosuche. zakho besufuna umlomo wakho. Akukhuluma noNkulunkulu usuku lokuqala. Aku-adjust to reset your mind. Shaya izandla besufuna umlomo kaNkulunkulu ukuthi baba mayingapheli lemvuselelo eyami impilo ingakaguquki. Baba ngidonsa kanzima. Nkulunkulu izinto zivalekile. Tshela uNkulunkulu into enzeka empilweni yakho. Uyakhulu nesifo esingalapheki. Tshela uNkulunkulu ubanjwe ingqalekiso. Tshela uNkulunkulu awuthola breakthrough.
awutholi umsebenzi tshela uNkulunkulu noma ngabe yini lenzima tshela uNkulunkulu thandaza now thandaza now thandaza now thandaza now pray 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 rapaka satala baba ripaka sotopora yanta parika pasuta yanta kamatosita ila baba baba sanda ila baba baba yakantelebe ila baba baba sanda ila makasaya ila makasata pereke ila baba baba sia rapaka sataka yanta kaboshake yanta kabosaya yanta la bosika baba yanta la baba bosaya baba watu aikone kamendiga Jesu baba kamenda ningapasi mamaka baba kamenda sitina siribisa baba imangaliso siyenzeka baba siyabonga modena mawana lemvuselelo baba siyakhuleka ithwale uNkulunkulu ithwale ntwana ithwale mdala wesinsuku baba wethu longcwele sibonakalise ngegama lika Jesu ngegama lika Jesu transform our mind in the mighty name of Jesus transform our lives in the mighty name of Jesus baba siyamkhulekela umgcotsho wakho siyayikhulekela incebo yakho siyamkhulekela umprofeti kusasa sebenzisa uNkulunkulu wenzela ubuhle nokudunyiswa kwegama lakho hlala phezu kwakhe ntwana ngegama lika Jesu ngegama lika Jesu simelana nemimoya namadimoni onke amandla obumnyama baba siyawabopha sithi wanagunya wanasabelo sifafaza igazi lika Jesu yonke imimoya ezovimba abantu siyayikhuza siyayinqoba siyayihlulekisa ngegama lika Jesu Kristu Inkosi namandla baba wethu lengcwele siyabonga uduma namandla ubukhosi bonke baba sithi ubukho bakho in Jesus name shaya izandla zakho bese uyabonga shaya izandla ubonga uNkulunkulu shaya izandla ubonga uNkulunkulu shaya izandla ubonga uNkulunkulu shaya izandla zakho ubonga uNkulunkulu shaya izandla kakhulu bese uyabonga God bless you. Asiphinde bazolana for the last time siqhobela umoya ogcwele isandla esikhulu. Siyabonga uNkulunkulu anibusise egameni lenkosi. Ukhona yini phakathi kwethu othi mfundisi ngicela uthandaze nami. Ngiyamdinga uJesu. Baba kweyami impilo. Baba ngikhona la enkonzweni angisindisiwe umuntu oqala loyo. Ngicela ukuthi ephakamise isandla sakhe la khona umuntu wesibili baba mina ngamamukela uJesu kepha baba ngenxa yobude bendlela baba ngihambe ngashayeka namhlanje baba ngidecide ukuzibuyisela kuNkulunkulu ngicela ukuthi la ukhona nawe futhi usiphakamise isandla sakho egameni lenkosi yethu Yesu Kristu umNazaretha longcwele ilaba nje izulu elibafunayo egameni lenkosi ngibona isandla esiphakeme kusho ukuthi sonke la endlini sisindisiwe egameni lenkosi uYesu ngicela bazalwane nishalo uNkulunkulu izandla kakhulu ngiyajabulisa ngiyathokozisa ukuthi ke sinabantwana bakaNkulunkulu abayikhetha inkosi for the last time ngiqhobeleni isandla esikhulu uYesu praise the mighty name of Jesus lesi sikhathi ke samanje ngiyacela nje ukuthi siphakame egameni lenkosi ethu uJesu abafuna ukukhulekiswa egameni lenkosi uYesu into nje sengiswethile bazalwane kanti nomkhuhlane awukapheli kahle so nje ngicela ukubeka isandla wena nje ngokukholwa bese uya receive man of God I just need a touch nje akongikhulekele nje mina ngizobamba enhlizweni lokhu engifisa ukuthi uNkulunkulu akwenze mina bese ngibeka isandla uNkulunkulu bese wenza umsebenzi singaphakama ngezinyawo zethu thina sonke egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha siphakamise izandla zethu zivala amehlo ethu baba wethu ongcwele laba abantwana bakho nalibandla lakho baba sengiyobeka izandla kulabo uNkulunkulu abakholwa izwi lakho baba wethu engcwele angizazi ke uNkulunkulu inkinga angikwazi namagibhithe emiphambi kwabo ukuthi uhlobo luni lwamagibhithe abanye khona amagibhithe okugula wezifo abanye igibhithe lokungasebenzi
abanye igibhithe lokungalali ebusuku, abanye baba igibhithe ulahlekelwe imoto, ababa omunye ulahlekelwe umsebenzi. Baba ngiyathandaza, ngiyakhuleka ukuthi ukwenza isimangaliso namagibhithe ayonyamalala, bese baba i-breakthrough iyavela kubantwana bakho. In Jesus mighty name we pray, amen and amen. Ake simshayele isandla esikhulu uThixo. Praise the Lord. Mabekhona mabangekho futhi kulungile egameni akunankinga. Bonke abantu abafuna ukubeka izandla bangeza, sondela mama baba egameni lika Jesu. Ngiyakhulekela incekazi yakho. uNkulunkulu namandla ngenelela dwala lethu egameni lenkosi uJesu Kristu. Uguqula baba ushintshe isimo sempilo baba wethu namandla, zonke inkinga namagibhithe baba bhekene nawo emi phambi kwakhe angafuna ukudeda namhlanje uNkulunkulu adedise wahlehlise in Jesus mighty name. Baba egameni lika Jesu Kristu ngiyathandaza in the mighty name of Jesus. Isandla sakho masehlele phezu kwabantwana bakho egameni lika Jesu. Ngahlabelela team in the mighty name of Jesus. Baba nenceke yakho ngiyathandaza uNkulunkulu ophilayo ngegama lika Jesu waseNazaretha. Yes Lord, thank you Jesus. Ngiyabonga mntana muvamisa kahle egameni lenkosi yethu Yesu. Ngenelela uNkulunkulu naba bantwana bakho ngegama lenkosi yethu Jesu waseNazaretha. Ngenelela uNkulunkulu namandla kuzo zonke izimo abhekene nazo. Baba ngiyalela imimoya yamaphupho amabi in the mighty name of Jesus. Baba wethu namandla egameni lihlabelelani team in Jesus name. Ngiyathandaza uNkulunkulu wenza imangaliso baba finyelela omunye nomunye egameni lenkosi yethu Jesu. Thank you Father in the mighty name of Jesus. Ngiyathandaza uNkulunkulu ngenelela dwala lethu egameni lika Jesu. Mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Shikaparatosata Zekeporosikaparanda Pepepe Seketerepepe Ikapapa Ikapapa Seketerepepe Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Siamoga kulukulu watu. Siamoga tuana. Siamoga mtana wetu. Siamoga alfa. Siamoga omega. Yekama lekosa tucheso. Wasenazaretha. Siamoga kulukulu wetu. Mamona madega kulagana na matoto. Wasenazaretha. Thank you, Father, in the mighty name of Jesus. Siamoga kulukulu wetu na mani. Yekama lekosa tucheso. Wasenazaretha. Thank you, Father, in Jesus' mighty name. Thank you, Jesus. Choke pansi izandla zakho uvula umlomo bese uyabonga. Ruti mkhaletlo rapela ngwaneso o re lebohele tshebeletso ka lebitso le matla la morena Jesu. Ntate mruti a qeta o rapela kaofela re tlo siya menehelo ya rona, re tlo nehela bazalwane. We need your support for this revival. Modimo a le hlonolofatse every seed o tlo ijalang, every seed o tlo inehelang mona. Ke a rapela hore modimo o etsetse mohlolo, modimo a bulele mabati a matjha ka lebitso le matla la morena Jesu. Rapela mhlanka modimo. Ntate Modimo re lebohile mantsibeng